Sanibonani ekhaya. Igama lami MK. It's another episode. Fanele ngiblome ne-commentator yesoccer. Beki. uGrand Krutman. Ngimnandi. Yeah. Ekuse askisa ngiyabona ngathi le mic awuyisebenzisi ngizokuspanisela yona. Ngizokujikajikisela yona. First of all, angifuni ukukubulela time ukuthi ushayele around kaYifandahle. Ngibonga mina Khotman lami. Yeah, you are one of ama icons kwi-commentary ye-disc lasekazi, because I've seen you kuma ground abaya vele upush into yakho and vele abantu bayakuvotela ndoda, because obviously xa upick mic everyone like unokuba excited ukuthi yes lentwana le yabona I wonder ubani kanjani. So we are very much appreciative ukuthi sitholele platform le ukuthi sokhona ukuthi sicave kahle ukuthi ubeki ubani ukhulele va ene ungene kanjani vele kwi commentary. Mina igama lami kahle uSiyanda Nhlanhla. Okay. Ngikhulele shuthi va e6. Sure. Ngikhulele e6, ukukhulela kwami e6 ngishaye ugrade 1 ngaphuma da. After that shuthi kwenzakalani kwava amagogo nga relocate nga Eden Park. Okay. From Eden Park vele ngashaw grade 2 to 7. Ngithola. Sure. Ngabuyele 6 ngawushaw grade bani u8 no9. Ngafaila ngada e6 ugrade 9. Okay. Nga relocate VA. Ngeza eTK la ngikhona no. Sure. Ngashaw grade 9 ebuhlebuzile. Ngamfila. Ngiyafila shuthi nje ama feelings shuthi angifocus ngiyathola. Come on, come on. Uyazi mana abangani. Yeah. Abangani bakwenzisa shuthi lapho ngipema amazoli. So rikusho lento mara izoli. Ngithola. Sure. Uzibona shuthi ngathi ulayitile. Uzibona uclever esikoleni mabakutshela ungamamili ngithola. Mina I'm one of them. Angeke ngitshela manga ukuthi ngithi hayi ngiyazifihla ukuthi umuntu Yeah, sure. Mina nginkani. Inkani into ekhona nama ngazi. Uyangithola? Okay. Because into ekhona le mana ngazi ngithini. Yeah, no ngiyakuthola. So ungene kanjani vele kwi commentary disc? Commentary disc shuthi lento le ngayicala sakudlala. Yabo. Sure. Nami ngithi ngiyadlala nje ukuthi kahle lento le ngayizwa kwenye outhabathi umnikazi wenkundla iploma ngayebhola park la sikhona no. Ngithola. Sure. Yeah, ngayizwa vele ukuthi le into yayishave la ngithola. eDexter. Usizweni vele. Okay. Yeah. Ngayizwa uchayi le yayishaya lento le. Ngayicala nami lento kuyicala kwami ngicala eEden Park. Kuteam. Ngithola. Kuteam ngikhwaza abajita bamvele ngibaziyo ngithola. Ngendlela kabani, ngendlela kaMhlikazi, cause no ngisangena egame mina ngazi next. Okay, sure. Yeah. Ngisangena egame mina ngazi next ngithatha icommentary yayo ngithola. Ngispanisa ngada ikaslamba chayi saniyo sani ngithola. Izinja zami lezi engiploma nazo ngada Eden Park ngithola. Izithanja miyo saniyo. Ukuba yiyo kwayo kanti la eDexter bazohosta i-tournament. Okay. Vele bengilayithokoza. Mabayihosta kunomnikazi wenkundla lapha nenye abathi uZuku iploma eMandela ezone 5. Okay. Yeah, lapha eSkotini. Sure. Iploma da nayo bekhona da. Nelinye Khotman abathi ubani konje le Khotman leli umbhalo. Yeah, nalelo Khotman belikhona nalo da. Ngathola bani mina? Ngathola umhlekazi abamba igame. Ngamcela ukuthi anginike imic. Wanginika imic, ukunginika kwakhe imic vele. Yo.
yes ukunginika kwakhe imic lo muntu lo shuthiwo ukuyibamba kwami kanje imic kanje yo ngiyashake isandla siyashake Sure. And like Siyashake that isandla. was your first time vele uqala like ukucommentator Uqala, game serious. first, yeah Okay. ngazi ukuthi ngithini umnikazi phela we-commentary ukhona manje angazi ukuthi ngizothini angisho mina ngiphethe i-commentary yakhe Yakhe, engqondweni. yeah. And manje na umnikazi ukhona la ngazi ngizothini Yeah. hayi shuthi kuye ngibambe imic ngishake ngishaye i-commentary yayo ngishaye ithi hayi fili icova imic ithi hayi fili siyabonga. Okay. From there ngarelax again hayi ngarelax isikhathi eside lento leshuthi ngifuna ukuya emagroundini kodwa ngishawa uvalo Yeah. lokuthi abantu bazothi ngithatha i-commentary kabani ngizoyidumisa kuphi kanjani umnikazi ini yabo ya ngishawa uvalo ukuthi ashi kumele ngize nento yami la ukusurvive la ku-commentary kahle ukuza nento yakho la into engiyibonile lapha ya Sure vele. hayi kwaya isikhathi ngathola enye outhi ebloma phase 4 lithi uSchicho the best. Okay. Ya liya outhi liya ngiyibonga njalo ngiyibonga liya outhi liya ya sashuna namhlanje Schicho the best ya Okay. ngiyibonga liya outhi liya bengithi mangihleli kithi eEden Park ingitshela ukuthi indoda woza uzopractice i-commentary kunamanye ama-video siyafuna inkinga yalahleka lama-video lawa yayo ya lapho ke ya wakhani ke ngiphuma ke engqondweni kaMhlikazi ukuthi hayi no commentary kaMhlikazi iyahlehla engqondweni Sure. Schicho ngifake yakhe ke manje Okay. ya njengoba bengisakutshela ke Hotman lami le outhi Schicho le outhi bengisakutshela ukuthi bengifonela or ngitexte ku WhatsApp ithi indoda ozendaweni esona sonke ngizokuhlangabeza mina Okay. sambe sekwami siyofunda i-commentary from da siye vele mangithola le outhi le siye la kwa shaya vele yangithola masingena siplome ishaye shuthi ishaye inyinto leya lapho ke nami ngiyabasele ukuthi yabona la ngiyaphambili la le outhi le izongisusa la ngikhona shuthi ngifake emaground noma impela le ngiyishaya i-commentary ngakhona le yaSchicho Sure. le shaya i-commentary leya Yeah vele imanzi le. hayi leya imanzi le angazi ligama usikhafula shevu hayi le ikhafula ushevu kuphela leya yeah yazinika lelo gama athi mina ngesikhafula shevu mfana Sure. nase groundini mayithi isikhafula shevu bayasho ukuthi hayi khafula ushevu ngempela leya from da vele ngifundisa i-commentary ishaya i-commentary yayo ngishaya i-commentary yami ithi hayi ubheda la nala sibuye siyilungise sishaya i-commentary angeke ngibambe nge-one day yangifaka nenye shuthi yabona yaku bomakasi FM kanje mawungathi usemsakazweni kanje Okay. yama semsakazweni kanje shuthi ngizwise Yeah, we pet. hayi ngishaya no ngishaya Yeah, sure na kanjani. yeah right ke manje ke lapha wena mntana sekhaya ngithatha ithuba ngibingelela kuphi na la kufinyelela khona umsakazo wethu umsakazo lapha sikhona sikhona phansi ke manje ke lapha ku Kasi FM iyo ke manje ke lapha 97.1 kancane nje mara shuthi ish leyo yangihlula Okay. ngabona ukuthi le angeke ngisebenzile ngabamba i-commentary yebhola from dake hayi ngwava isikhathi boma 2 years kwavaya 2 years ngahlangana nenye out abathi uVV yeah le out le ngahlangana nayo shuthi nayo bishaya commentary le ishaya commentary le ngathi use TV mamamele le khona lenye commentator mana ngazi bani ubaba umthetho yayizi commentary yalela time le Sure. le time lishaya commentary le Okay, sure. Yeah. That's why Ngiyambona commentators abhaya abheke kuye. yeah baba umthetho ushaya commentary
shay commentary emampela lo baba nginokuthi nami ngimamele ngithi why le time alili yo mali ngathi nje shuthi linethuba lokuthi nje nathi sibonakala ebantwini hayi. So enhle ucommentatile kumakasa bhaya vele, especially for ama-soccer games, because obviously commentator kuma-soccer games like intoni oyi-enjoya most about i-commentary? Mina khutman nami ngizokutshela into engi-enjoy nge-commentary leyanto leyami ngiyithandela ukuthi yabona ama-player ne Sure. mawangifile egroundini nami ngiyawafila. Okay. Ngiyayi-enjoya lento leyo ukuthi yabona mangikubiza laphaya egroundini, Sure. let's say maybe ngizobisa nge-outcome leya Okay. i-outcome leya yangithola bathi computer press the button and see the magic. Yeah. Yayizwa lento. Okay, so mawushele yonto leyo nayo kusho ukuthi somu-activate-ile kanjani? Mina shuthi nje ngim-activate ngendlela yami, khona nabanye abam-activate ngendlela yakhe ngitshona. Sure. Sibaningi. Yeah. Ama-commentary awafani, into engizokutshela yona le ama-commentary awafani. Okay. Yeah. Okay. Yeah, Mina ngiphethe. mangimpressa lela button ta uyatatazela umatatazela ngitshona atatazele ke lapho shuthi ya bathi computer mntanami. Hayi. Ngale ayizokudlalela ibhola le computer mntanami. Sure. Yeah, sure, lapho sure. yayiphenduka uMr Cool Come and Collected. So Ngithintele. so kuma games wonke oke wa commentator kuwo, yabo, yephi match like it's between our ama team, imatch wake wa commentator kuyo, and then to this date like it's one performance nje like ungayilibaliyo la ukuthi yabona la that was the best game ever? Yeah, ngisakutshela ngikhulele la iDexter. Sure. Ngiyabona la iDexter. Yeah. Ama-game akhona. Yeah. Ama-game akhona ngikhumbula igame shuthi eye-80 members ne zone 3. Okay, 80 members ne zone 3. Yeah. Sabakhumbula bo coach babe coacha leyo game. Abo coach ngibakhumbuli mara isikhathi obvious uyazi siyahamba mfethu. Siyabhema mfethu. Yeah, okay, sure. Labantu asibafake emakhanda cause angayifundi kahle i-commentary ngithola. Sure. Khona la ngisashoda khona ilento engiyishoyo. Yabona ngingakabi nalesibindi sokuthi ngiye ku coach lapha kuma kasi football. Sure. Ngiye ku coach lapha ngimtshela ukuthi coach mina ngiyi-commentator ne, ngicela ukukwazi kangcono unginike amanamba wakho. Ngifuna ukukwazi kangcono ukuthi nanoma bangibuza kuphi ngithi loyo muntu loya ngiyamazi na amanamba akhe ngikhuluma naye. Same thing njengama player, yabona ama player. Sure. I-player mina ngilibiza ngayi-1 emic-ini. Phela mangiphethe lento leyo ngizokuthakazelela noma ngingazi kanjani into efika engqondweni engibona ukuthi le izohamba straight kanje. Yeah, nabantu bazoyithanda. Okay. Yeah. Okay. So take us through i-preparations zakho, like ma prepare ukuya emagroundini, like uprepare kanjani? Yeah, mangiprepare ukuya emagroundini khumbule la ndoda uzoburinga ilanga lonke la kusukela 10 or 9:30 until maybe the last game yangabo 4 yangabo 5 since ucommentator. Okay, obviously in between there's going to be ama breaks up and up, but then nihlala nichuna lewele like continuously, like aniyeki, yabo. Saturday usegrounding, Sunday usegrounding, following week still Saturday usegrounding, Sunday usegrounding. Like ni prepare kanjani, like how do you maintain ne voice yakho kuba ngaba like uhlala ku level A1? like mfethu
futhi manje lama ngeke ngicambela amanga abona icommentary mawungakayifundi kahle usaba ngomsindo Sure. ngoba commentate ngeke ngikhuluma amanga Okay. mawusaba ngomsindo icommentary icommentary ifuna shuthi ube nelevel yayo ube nelevel yegame Sure. ubheka igame ukuthi injani uredeem igame mayiphansi uyithi uyishukumise as a commentator abantu nabo bangabhoreki ukuthi hawo sisikasi sizobukela ibhola sibhorekile necommentary iyabhora ayifuneki lento le. Okay. Yeah. Okay. So let's say we are commentating grounding and obviously iball ihlala kule player usayigcina kule player sayikule player and then kuba nenkathi there uyizithole so uyenza ama mistakes where ubize enye player ngegama lenye player like ukuzithole like so shaya ama mistakes kanjalo. Ngisho ukuthi Goodman lami yazi ama mistake kanjalo ayenzakala makwenzakalani. Sure. Mabashaya substitute angeke ngikhuluma isilungu. Okay. Angeke ngikhuluma isilungu mabashaya substitute yabo. Sure. Yeah, mabashaya substitute mawushaya ngale achintshe ijizi afake lelo jizi or angene ngelinye la kuma sub umbhala ngaphansi ukuthi uzabashaye unumber 1. And ku team list bakunikeze mina ngizobiza first 11 vele ingena lawa la phansi bawabhalile amagama ne ama number wekho ukuthi uzoba mina ngizobiza bani kulawa khona la phansi because angimazi ngizombiza ngejizi number ayigcokile sisebenzisa into. Okay, but at least mawuzombiza bangaba number 25. He was keeping that. Yo ziyakhala. So yepho yona the challenge ayo in most cases like about being a commentator. Beside lendaba yokuthi banokubhala like abantu abazo-substitute ngabo and then bangababhala ama-numbers and all of that like ngawapha amanye ama-challenges enidibana nawo maningi zwakala wayanyiwa ngibambela ngifuna khona maningi zwakala shuthi bheka Goodman nami yabona ama-challenges esibhekana nabo commentary sure kunamanga phakathi akuthenjwa. Okay, ngizokutshela mina ukuthi khona abantu abazicabangela bona abacabangela abanye abantu ngithola sure ungabi nomhawu ngecommentary lento leya mfethu angeke ungifele ngayo ukuthi ungivalele ngaphandle ukuthi manje ngingangeni mfethu nami ngizithole singaziwa. Ngizokutshela mina bengisakutshela ngosijijo. Okay, no ke skip ivari kuphela ke manje. Ngizokutshela ngosijijo isijijo them leya yangipretendela yangisebenzisa leya. Ngizokutshela mina ngikhumbula futhi ngisalkhera. Okay, sayiphatha imali i10k bengiphatha ngela ngihlala la eThokoza. Okay, lento leyo bengayizwa leyo la fucked up. Kwaba nosijiju empilweni yami. Sijiju yangithatha usijiju somehow angengikhuluma amanga bekangisa kwangizaphi eFoslo lengase Foslo Stadium uyabona muslama ground la mina. Yeah ngiyabona la. Bekuhoste istimela saseMarimba same day. Uta gift lo hlole uhlale zonke uyamazi mos. Yeah uchifiwa. Okay, uye bekahostile istimela saseMarimba lapha ngitshona. Saya lapha ngayishaya commentary marimali ayish awona mangikhuluma ngalento le Mandela umuntu owahlala 27 years ejele mara ephakethini akahlali ngisho i-hour. Yazi mongishuka kanjalo ngisho that's deep ndoda yo sure. Mandela lento leya sathani
usathane uMandela mfethu imali yaxabanisana eish imali yaxabanisana ngibona mina noSjiju ayisadonsi kangaka sase kangaka ngimthole egroundini usanokuthi sindlulane nje ngangihunta ngimhunti like nike nabloma phansi obvious njengamaHootman nayiringa like ama differences wenu ukuthi okay yazini mina nawe simnandi mara masekufikelela kwindaba so that's where sishintshana khona yabo like nizama ukuyilungisa phela nishaya ispan esi1 and you guys are bound kuba ngaba nibe se groundini li1 and nisebenzisane to make a game vele bangaba mayibe mnandi. So what's then going to happen if ever let's say uzobe commentate Dexter uyazwakala naye Dexter angeke umgayi Mike or come back because I know it's one of ama politics wama commentators now nina like nincishana ama mics angazi why. Yeah, I remember I once had a conversation no Fuo no Tulane yabo siringa ngendaba zenu ze photography since singama photographers yabo, and then I raised indaba yamajita anokuba nequali mawuyi photographer mibuzwakala la basipana khona na uzoshaya iphotography yakho yabo babe nequali ukuthi indoda wayo uzwakala kayi and all of that yabona. And then Ufu raised something athi yazi mfethu this thing it's like a pie bra yabo, ene wonke lama pieces ozowakhatha kayi le pie are enough for thina sonke yabo, because like I tell you we've got billions and billions and billions and billions of people kayi emhlabeni yabo, like not sonke sinama followers ay billion and we are all trying to get ama followers ay billion and omunye une following yakhe nomunye une following yakhe nomunye une following wakhe yabo, and whatever that we are shooting even if sise ground in L1 are shooting ama angle ay1 yabona. Omunye mhlambi makabhekele game uzoyibona le angle maybe PlayStation makayikhaba ukuthi ikhabe kanjani le ball athi man okay ngiyayibona from iDisc cast, let me go and check it from uMK ukuthi uyikhabe kanjani kada yabona from any angle because obviously ama camera wethu awekho endaweni eyi1 yabo. So yabona ukuthi sonke siyakwazi ukuthatha igame eyi1 sikubonise ama angle ay10 or ay5 or whichever number esizobe siyo masingama photographers size groundini yabona. We even recommend each other to say whoever makazokubuza ukuthi intango uyishutile igame so if ever bewushaya izithombe you know ukuthi ano ufu uyishutile le game le ano uzibheke kwiDisc cast, landela iDisc cast uyibheke kada uzoyithola. Mina bengishaya ithombe uzozithola on Facebook yabona ukuthi still are benefited because Facebook platform yami is going to have a traffic either way yabo. So man with you guys ama commentators ayangishaya nami le way yenu le sizomncisha imic because nokuza ama complaints abhayo ukuthi hayi ground nelso abagayani ngemic kuphi abagayani ngemic like why. I need a politics zakala dot ipolitiki ningi vele yeah abantu abafuni nathi sizithole sindweni sidla uMandela yeah ne athi afidi mina angeke ngikhuluma manga umhlekazi naye umnikazi wenkundla abamazi umnikazi wenkundla mina umhlekazi yayi angazi Grootman liliyangilinzanga next sure ngizokutshela mina la Grootman liliyaliza ngenye mentality yokuthi imali iza kimi hayi intwana encane le itech ayiphume solo kusho inhlamba hayi makaphume lo. I remember mama ntinyana ndlulile nje ngicommentate la iDexter ku umzi omuhle njengoba siyakuya manje bengicommentate yafika le out mayifika kimi engiapproachanga kahle ngithola
angikhuluma manje angi-approachanga kahle yafika kimi yayenzani yafike yathatha i-team list yayihlutha yayithatha ngihluthile ukuhlutha kwayo iyangihwatha kanje ukungihwatha nginaki ngisegamini ngifocus egamini igame iyahamba i-counter attack yeah lapho ngiyazizwa ngiyakhuphuka-ke manje team list vele angisayidingi vele manje noma ngayithatha nginandaba nayo okay fine uyithathile i-team list ufuna ukubheka okay ngizomfaka mina ngifilani nge-mic sasekuleyo ndaba vele mina hayi khohlwa futhi i-mic mina ngizokunika yabona mawushaya i-commentary yamampela lithi maybe ngingakufela manje la iduze kwami ngithi hayi sana ushamanga sana mara mase ngisendlini ngikumamele kahle switch on baba ngiyiswitcha on lento le ngimamele la ngisho ukuthi uyakhuphuka namala khona la shoda khona nakhona ngithola sure ngizwe namanye ama-out khona enye out angazi noma ihlala Greenfield bathi ubani konje lathi ugoalkeeper yathi yakhona yacommentator nokucommentator ngifunda nala Greenfield ngithola mara bisha grade 11 lisesha grade 12 okay yeah mina shuthi bengisha grade bani ngalesikhathi ngisha grade ukuyibona kwami first day scale bengisha grade 9 njengoba bese ngirelocate ngibuye ngaye Eden Park okay umuntu uhambile ngirelocate vele shuthi after that ngayibona nawo vele ukuthi iya commentator le waba nenye intwana engaka nje bathi uSnoko yeah ngiyayibona na le ntwana iyakhula leya izokhipha abantu endaweni leya ngisakutshela masingathola amathuba nalezami mara inkinga manje abantu angazi umuntu uzicabangela yena eyi-one mfethu ungazicabangeli u-one kulento mawufuna ukuthi commentary yakhe ihambe ungazicabangeli wena uyi-one ucabangela into yamanje umhlekazi ucabangela into yamanje ngizokutshela yeah ungagijimisa imali gijimisa i-commentary yazi lento leyo ngisho ngani ngobani lantwana uzuke ngifundisile ukuthi indoda imali ungayigijimisi sana gijimisa i-commentary noma bangathi bazokunika i-R50 iya sana especially if awuyenzi next vele yes futhi mina angicommentate kuphela mina ngingu-goalkeeper mina okay yeah the one and only qualified first choice ukuthi manje ngizama sayisho ziyasha dot yabona team yami ku Future Eastern Yeah. lengidlalela manje leya team leya shuthi angazi mina ngenzeni shuthi ngidlalile ngama chance lapha labantu lapha bathi bayangihambisa mfethu ngicambela manje kufuneka ugoalkeeper le under 17 okay ngisasena 17 mina 18 phela manje ngisasena 17 bathi kufuneka ugoalkeeper under 17 ngiyabona ukuthi la ngiyabhedia emavikini azayo ngiyodlalela under 17 ngibe ngikwazi ukuvimba hayi mfethu uyabona isikhathini samanje ibhola lisenayo iqiniso mina ngizokutshela mawunganalento le hayi step aside baba step aside because mfethu enye team ngifisa ukuyidlalela mfethu yabona Katoras Hyper Academy aliya life force aliya team leya ngalithola ithuba la khona ukulithola kwami ngizange ngidlalele position ebengifuna okay ngizona bowufuna yipi position mina mfethu ngikude ebhalini mfethu yeah and then bona bebengakufuni ebhalini bekuno goalkeeper phakathi eshoda yeah okay yes okay ugoalkeeper ukhona naye ngithola uyakwazi ukuvimba ngeke ngifele le ntona leya ngikhohliwe negama la le ntona iyavimba leya okay
So ayavimba. back to i-commentary ne. Firstly, you did mention ukuthi mawungena kwi-commentary bewu-inspire ngumhlekazi, that's why bewu-commentator nge-style sakhe up until wafumana i-style sakho wena, yabo. So how would you describe i-style sakho se-commentary? Sinjani? Awu kahle kahle describe kuyichaza le. Yeah, kusichaza, sure. Yeah, okusho ukuthi mangiyichaze yami i-commentary yami. Hayi mina ngishangene i-commentary futhi. I-commentary yami different kunalamanye ama-commentary. Sure. Ngisho ngani ngobani mangathi uthatha ukubheka most yama-ground ngiwahambile maybe times 4 kayi-4 ngilokhu ngiya kulawo ma-ground ngilokhu ngiya kayi-4 balokhu bangibiza ngifika nje kayi-1 egroundini commentary yami bathi baba sokhuluma ngefoni. Yeah. Imali yami banginikile hard cash wami. Yeah, ngijabulile ke lapho ngicela ukukhommentha banginike imali. Yeah, izinto. Sabona ukuthi hayi wanu you commentary yami iyakhuphuka no. Yeah. Mara yeah. ish. Abona nonto engifisane. Wena mfethu ish. I'm sorry to say this mara ish. Yeah, ungasho ukuthi la ngikhula khona mfethu ngisakubuyisela ukukhuluma kwami mfethu. Ukuthi ngabe ngikude manje ngicomment. Ngabe ngikude fair. Ngikhishwa into eziningi. Ngitshwana. Sure. Yeah. Commentary yami different kunala amanye. Ayifani. Ngeke futhi izifana yazi mina ngenzani. Okay. Yabona ama-commentary nabantu ngiswitcha on kubo. Ngibona khona enye bathi give me the narrator. Okay. Yenye ihlala ithembisa itori gwiji ya commentator kanjalo. Yeah. Le antana ngayizwa kayiwani shuthi ithi shintsha magiya R-Line 22. Uyangithola? Sure. Yeah, yona lapho umuntu usuke ashaya igiya. Nganthola. Mina mangithi shintsha magiya R-Line 32. Mali mabal switch ibhola. Ngithi bashintsha magiya R-Line 32. Asambe emntanami hey azazwe madoda ngithola. Okay. Lapho ke ngisuke sengifila ke manje igame ke manje shuthi ya ngizokhuphuka nabo ke manje forever lona lisegazini ngithola. It is a game on from now on. Ngiba on nabo. Okay. Ngithola. Yeah. Ngiyafluwa negame. Magne out lapha ya eshaya maybe amadolovilli ishaya vele yangithola. Ispice sasikasi ngithola mayishaya ispice sasikasi mina ngithakazelele. Nice one. Yeah, lapho ke ukuthakazelela kwami ya phakamisa inkundla ke lapho nenkundla shoot nomuntu uhamba istratini. Yeah, uyabheka ukuthi kwenzakalani lapha commentate yangibiza ithi woza egroundini. Yabona this week. Yeah, kumzomuhle community games ngiyalibonga nalo lela Khotman umzomuhle. Okay, sure. Yeah, ngiyalibonga lela Khotman ukuthi ish likwazi ukungcina ikhwapheni lalo ukuthi manje ema-tournamentini wayo ngiloko ngikhona ngithola. Yeah. La Khotman angitshela into eyi1 athi beke musu ukubhayiza man wena intwana yami ngifuna ukuthi uphathe i-Dexter kanje. Ngithola ngifuna ukuthi uphathe i-Dexter kanje njengabo Sijijo le ma-Degrand ngithola. Yeah. Sijijo iphethe i-Degrand ngiyicomba man. Usijijo uVV bayiphethe i-Degrand. Yeah. Lapha ngeke ngene kusase khona labantu laba ya. Yabona bafakana ngokwazana kwabo yabona. Sure. Yeah, mina uVV bekathisha uthi uyangifaka eDegrand kumanda 21. Ngithola. Kwaba ne-out uSijijo. uSijijo wathi never. Asilifuni iphara la. Usho ukuthini? Loyo muntu loyo njengoba bengisakutshela. Lento le into analyze. Aziboni. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga zingalayida nazo zibone ukuthi uSijijo kahle nomfethu ngimncane mara into eziningi ngizibonile ngizibonile into eziningi fact up. Commentary
hayi lapha kulikho iqiniso khohlwa alikho iqiniso lapha kunje uyaphekwa nje into ehambayo leyo ngithola yeah uyabona umuntu wakuthatha wathi asamba uyongincedisa etournamentini kanje wazi uzimfana naye ukatshwa ayikho nje uyosetshenziswa okay bese uthola uyohola ngawe clinky yeah I thing is vele asifuna ukuluza because I remember even nakuthi kuma photographers yabo uthola ukuthi you can only be at one place at a time yabo and then wena accept ama-gig ayi-2 mawuceda uku-accept ama-gig ayi-2 and then you go kwenye photograph umbuza uba ehlo ucharge malini ukuyenza into eso yabo ungawari wena uzoshuta kuphela mina ngizoyenza i-edit yabo maybe umnikeze leyo pricing yakho makahambisa iprice kulo muntu lo chargeile uzoyihambisa maybe triple le wena omcharge yona ukubonisa ukuthi like abantu sebejwayele mfethu like ukudla amandla wabanye abantu so it happens kuma departments wonke ke le ayishi madam mfethu lapha ayishi yabo so ukhumbule ba we are living in a country or in a world where i-connection kunye nemali kuyipower yabo if ever I've got a connection ngakuyenza ukuthi commentate kule tournament le and on top of that ngibuye ngithi ngizokubhadala maybe 100 rand ngelanga obviously if ever nawe uyenza next you're going to agree mara mina ngelanga ngicharge maybe i400 and angeke ngicommentate ngizocommentator nje kancane kuzobe kuspana wena kuleya clip leya phela igig yami yabo so that's how iyo malendlela le eniyenza ngayo of which anyazi ukuthi fair okukhambane but nina bayazi ayikho fair yeah bafethu mina ngiyabacela bafethu singiyacela ke bafethu sambile man bafethu siya commentator sonke kungabi nomhawu ngalento yeah umuntu makafika endaweni makathi ucela imic imnike noma kungafika umfana omncane ethi ufuna imic umnike imic loyo mfana omncane loyo hayi angeke wazi ukuthi uphetheni wena uyamncisha imic inhliziyo yakhe ibabhlungu yanjola sikakubambela amaqhubu manje uyayibona yanjola sekuba ngathi manje sekunamakwali in nami makafikile endaweni sekahlalela liya kasafuna ukuza manje emasoundini kuba ngathi angifuna ukumnika imic mina umhlekazi uyazi nawe uyalazi iqiniso yeah nonya kuthola yazi into yami asivele sivale yabo like siyisave next time yabo because I know akusifana kuphela la sizokubona khona sasekhona namanye amalanga namanye ama opportunities so creator for ukuthi siphinde sobloma nawe kayi especially after i tournament after i tournament yemzomuhle community games khona kara eDexter okay tournament leyo iqale ngi15 zaka November top 32 16 days is it 16 days top 32 or 8 days uthatha 4 weeks top 84 days uthatha 4 weeks okay top 16 it's top 16 uthatha 2 weeks 8 days okay it's going to be 16 days 16 days ne Saturday ne Sunday izobe ibulala na ziyobe inqumana ke manje ke lapha nona mntana sekhaya sesivala nje kanjalo nje kumntana sekhaya ngithanda ukubonga nje ke manje ke lapha na kuwe ke manje ke lapha na MK kanti ke manje ke lapha na ngibonge mangabe ke manje ke lapha na unababa xhasi ke manje ke lapha na noma ke manje ke lapha na abasizi bakho ke manje ke lapha na wena MK sesivala nje kanjalo mntana sekhaya ngubeke libeke ayish lento le mani yo ayangihlanyisa cover ichance yakho lena utangivalele sho hayi yangihlanyisa comment yo hayi yangihlanyisa comment hayi yangihlanyisa comment ukuthi lento le yabona Saturday ish
ngibheke ngamehla abovu. Do you know why? Why? Nama team are different. Ngakaze ngacommentator bengifisa ukwacommentator. So wazobazwa ke. Yeah, abo Jobe Gold Stars. Yeah. Escape. Yeah. They chopa. Aw. Bazobe Bazobezwa ke. Isoba khona na uToti Macheke ku River Park. Ziyobe izibulalana, ziyobe inqumana ke manje ke lapha wena mntana sekhaya. Ekanti ke futhi ke manje ke lapha sesivala nje ke manje ke lapha mntana sekhaya MK. Ngithanda ke manje ke lapha futhi ukubonga ke manje ke lapha kuye ke manje lapha Mzomuhle Community Games 2025 esiya kuye ke manje ke lapha ngomhla ka 15 November. Ziyobe ibulalana biyochitheka bugayiwe ngisho ngani ngobani Zone 3 amaPirate ekseni, the Chopper Boys, Free State Vultures. Ziyobe ibulalana wena ta MK ngoba nje ngisho ukuthi mase kunjena mntana sekhaya ngangekho iqhathwa kodwa ngikhona ke kuzoliwa. Ngizobabulala mara manje ish mara isikhathi sami siyeza lento angijahanga I won't lie yabona mangiceda kule tournament Sure. next year ngifuna ngebholweni. Okay. Yeah. Mangabe mangabe ithuba liveli futhi until uJune ngizobheka angisho 12 months angisho 6 ngizo-adjust ngithola cause ngoJune ngisengaya vele makubanda ama-team vele akhona ama-team ngithola trainayo ama-team afuna abo goalkeeper ngithola senganje kuma-first team cause italent elikhona ukuthi inhlanhla yikho ke yabo. Yeah. Then yakuzinto ehluphayo cause into ngesikhathi sayo linda. No, kuyavakala. Bafethu, yeah. I think you've heard everything. Sonke besilapha. Ngicela ningalibali ukusubscribe guys, ningalibali ukucomment. If ever you've got ama questions or ama concerns or ama advices that you'd like to give to us, ngicela nenze kanjalo guys. Ni share this podcast and ningalibali guys ukulandela ubeki. He's going to be commentating kwimzomuhle community games khona eDexter qale nge-15 zaka November top 32, so it's going to take like 16 days. That's is it like 4 weeks or so? Yes. Yeah, 4 weeks. 4 weeks. Izobithatha 4 weeks yonke guys. So sicela nizwakale. Very time man ndiyabulela. Yeah, kubonga mina Hotman lami shuthi abantu abazokhona ukusiza sicela basize she. Yeah. Kahle bangisize. Yeah. Angazi noma abantu abayibhekile lento. Ay mara man bazongiheka man. Ngizothi ngibanika ama number. No, it's very important ukuthi if ever there's any way you communicate nawe, like we ubanikeze yabo, even if ngama social media platforms wakho, if ever ke you're not comfortable maybe ngey number ungabanikeza ukuthi no, on TikTok you are this person, on Facebook you are this person yabo, yeah, Instagram nan ukuthi hayi ngubani. Yeah, this thing Hotman lami ish apopopo lento le ngayi TikTok ku TikTok ish angikho bafethu ku TikTok kodwa ngikhona ku Instagram ubheke lapha Sanrabiki if I'm not mistaken, Sanrabiki, or ubeke liviki ubeke liviki ku Facebook mara ngikho kuyo kakhulu bafethu. Ngashare ama number wami ukuthi ish ofisa nje ukuthi maybe nami angisize angifake boma angazi boma Soweto Thembisa yabo bafethu Vali angazi la khona nje i tournament yangithola ngibazi izinto engiphethe bona nje uncedo nje kuphela amanembo wami vele ngabanika ukuthi ngithola mabangifuna bangithola ngikhuluma mina ngiuvu sinini ngizongithola ngiseEden Park, sinini ngizongithola ngiseThokoza ngithola mara no ngiseThokoza no phela ngizophusha ispan sami ngabo
Okay. ngithola ngizophusha isibani sami ngapha ngifuna ukuphazanyiswa nje ngithola Yeah, ngifuna ukuphusha isibani sami mengiceda ukuphusha isibani sami magogo unakekela umagogo ngokhoze vele ngibhema nomagogo nomkhulu ngada ngithola Okay, sure. madala ukhona mara uhlala liye ngithola nandaba naye maka naye ngithola ya shuthi njengoba ngingayi manamba vele ngabanika ukuthi ish ngihleli ngisendaweni eningi ngeke ungiconfirm ngithola 065 575 8085 repeat avi yabo 065 575 8085 yazi WhatsApp or ngifonele kuyangaba fithi uncedo nje kuphela ngiyabonga Khotman Mlamo Dangi bafethu. Ethera.